guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Welcome to Amavenza to TV. It's the Nedbank Cup. Orlando Pirates 4, Chakuma 1. I'm joined by Umabaso. Hey, Krodman, sanibonani eThekwini. Ngiyaphila eThekwini. Hayi mina ngiphila ngiphathekanga kahle. Thibos, khona umunye umfana lo bekade number 43 umbonile. Bekadlala emuva uvala indawo kaSipho. Chibatsani. Negama lakhona lahle Chabatsatsani. Or Chibatsani. Lo mfana bayamfuna eEurope. Serious. Sibo, lo mfana lo bayamfuna kuManchester United. kuManchester sibamnika mara why sinebhadela ingaka amaplayer wethu kumele ahamba edlalele eEurope. Why mara Thibo kuza kuyashisa nala. I think it's Sule ngekhosi. Hey madoda. Krodman, uyamfana bayamfuna ne kuMan United. Bafuna ukuvala indawo kaMagwayi. Uyamazi uMagwayi? Lo bekade number 5. Uyaretire uMagwayi. Bafuna ukusithathela lo mfana futhi. Afika la. Waba bahamba uthatha uNkwinika. Ukhona uNkwinika inini lapha kuChief. Waba nathatha uNkwinika. Waba nathatha boMiguel la. Irongo lo lemakati. Ukhosi uthatha imali uzomhambisa. Krodman, kunabantu abanejealousy nama-player Pirates maya le. Ukhile wekhosi. Krodman, ngicela ukubuza something. Angafundanga kanjani umuntu amakuMessi? Uthi umbekezele mbokazi angafunda angihambe nomuntu okumtolekela. Ungambeka uMessi ungasazi isilungu. Phela kumele umbeke ngesilungu. Hey Messi, stop there. Messi, stop there. I want the ball Messi. How? Angawubani ukutshela ukuthi uMessi angasazi isilungu. Umdaba uzophelela lapho. Irongo lento le Thibo. Ukuthi umbekezele mbokazi angafundanga. Angafundanga kanjani umuntu ohambile ayodlalela eMessi? Ayodlala nabo Messi. Phela Krodman, mangafika uMessi la kudlala iPirates, bathi uMessi nanga lapha eSouth sinophuma sonke siya iPirates sofuna kuyobona uMessi. Ungasala wena. Uthi hayi ngisafuna ukubona, umbokazi uMakusala. Ungasala uthi hayi ngisafuna ukubona Krodman, ungasala wena uthi ngisafuna ukubona ibhola la kaMbulu njengoba bathi uMbulu uhambe neAriana Mistel ngoba una 3 game angadlali. Nangu uMbulu ukolo lomhlaba mara bathi uhamba neAmistel washintsha igame uThibo into ingozi kayo. Krodman, mina ne ngokwami iman of the match yami Ubani nje yami? uMbatha ke. Talent. Asimboniseni, ubabonisile ukuthi bengisekhaya ngizomela isizwe sangakini. Mabasomamela ukuthi iNedbank ithini ke bhuti omdala. Ithi next game. Mawuthurile uzokora. Thatha iloan ye-30,000. Makakora bazothi ungabhadala. Wena ukuphi wena? Thibo unamanga Sipho. Awufuni na lelona. Sipho, wabona lento yenziwe uChairman wePirates. Irongo Sipho. Labafana laba bebangazelanga ukuzodlala ibhola. Bashilo baseza bathi sicela ukubona uMfukeni. Masingake sathasha uMfukeni sophila impilo yethu yonke. Bathatha uMfukeni bamhambisa. Ngoba amavenda asebenzisa umuthi basabuthi bazosiphulela umfana. Banika ama-loan desperate. Banika ama-loan 30,000. Ufuna ngisho 30 rand. Bathi namongo. Ufuna ngisho 30 rand loan.